sebusuku ma-challenge onke ngokukhulu nje. Into esifana nalena ke. Sumphakathi. Sidumele sonke nje, sidumele nje. Uphoxeka nokuphatheka kabuhlungu. Ezibhlungu ayipheli. Ezibhlungu nje ayipheli. Sidumele sonke sumphakathi njani bafethu? Bafethu niyangizwa? Akekho noyedwa ophendulayo. Ngiyazwakala yini lapho? Yebo kubuya ngibuyile. Kubuya nje ngibuyile futhi ngibuyiswa yinkinga. Ngibuyiswa nje yezibhlungu. Khala nokugedla kwamazinyo. Kubhlungu yonke into. Dumelang, ridumela kawufela. Nje sidumela sonke bafethu. Kodwa mina ngidumele. Bless him at goat mfethu. Like you also my goat. Yebo unathi sisunjani? Sidumele vele wemalindi. Yebo sisizanele. La ngibo bafana uyakhalaza. Hey bafethu ibhlungu into enzeke yabona. Hey. Hey bafethu yazi ukukhala kwahle imbuzi. Ani imbuzi ngani thi ngikuphi? Ngibuzeni thi ngiphi? Ngixoxele. Nangizwani? Hey bafethu. Yazi 2 shots Arabian. Yazi 2 shots Arabian. Yebo anele njani? Yebo sobona anele. Ngila nike nibone le video le kaPori. Lapho khona athi awukholakala ngilapho. Angithi kuseke kunje ibackground. Kuseke kunje khona uPori ngale. Yebo sesamandu njani? Ngiright nami mfethu. Yo. Ngiyabonga kakhulu Anele. Nikanibona uPori umethe kanje uPori. Kanje. Angithi kuseke kunje ngemuva. Ngikhona ke ngilapho ke. Yebo samthanda en. Hayi. Yazi ngilo ngithe hawu. Kanjani mfethu? Into efana nalena awuchazi ngamanga eklabhini. Bafethu le yasemaklabhini yenye futhi ejulile leyo. La sibhekene nezinto eziserious. Nangu losisi uyaphendula. Awuthi ngiphendula umkami lana bafethu yazi ngizoze ngibuyile. Mr. Bings, nginilahle ngani? Uyethu uhleze khona kuma live ami, akumazi ukukhuluma ngani. Yazi, bafethu kunomuntu ongitextayo la. Akutext ku WhatsApp ngenxa ukuthi uyakubona ukuthi live ufuna manje ukubonakala umphakathi ukuthi niyazana close personal. Abantu banjalo ke. Uvuyo uthini? Uthi amantombazane akhuluma njani? Bafethu yazi bafethu inkinga zami ziningi kakhulu like zigibelene inkinga zami. Njani ngibona
Ngiboleke ngisho istudio. Ngiboleke ngisho istudio kuPori. Nangithi ngithini? Yebo Primrose. Ngiboleke ngisho istudio kuPori. Ngifuna ngizwe. Bafethu ngiyazwakalani because ngiconsent ngempela la ngongazwakali. Yazi lonto le ibhlungu ngempela ukuthi usukhulume kangaka kanti abantu abakuzo. Bafethu ngene ngishabelungu lana kulo live lo. Ekuyasho ukuthi ku live umuntu ogcina ke namhlanje. Uthini imali ubulokhuzana imalindi? Ayikho futhi cap bafethu mina ngiselokhuzaneni bafethu. We want a show in Joburg even if you don't do under the pressure I'll be there. Ngise North Vego okwamanje la Midrand. So uma ningibona ningibingelele khona lento leniyenzayo lokuthi umuntu nimbone nivele nismile kuphela yabo mani ngibona ningibingelele sengintshela nje for i-future akuthi lapho nje ufuna ubone ufuka ubuka umuntu and usmile kuphela ibhlungu lonto leyo because manje angazi lapho usukusmilela ini. Bafethu iphihli likhona iphihli ngizoqala ushaya ngoNovember. Ulerato mana lerato nawo la Midrand mfethu request person ngibuka profile pic yakho kuqala. Request was hey zapha kalokhu 10 unibalekela kalokhu man wena. Hey ngamviewer man azingimzumile kanje uthi TK is 7 single guys kuyadependa ukuthi uba ubuzayo kuyadependa khona abantu engekho single kubona khona abantu engisingle kubona mengiqanga ikuview eqala nje like nguzoom eqala mengiqanga ngukubone yabo akumina ngedwa futhi nje ezinsizwa umuntu uqala umbuko eqala uthi okay ubalo ubuzayo. And then ube like oh hayi ngisingile kulo 7 unjani ngiyaphila first luyanda sikhona si South Africa nje mfethu yikho nje ukuthi nginenkinga eziningi ikhuwile ngibuza laba mfethu like ngisacanga ngangithatha kanjalo ikhuwi ye-Apple ikhuwi engiyasho nje bukiwe ngibuza ikhuwi ye-Apple inkinga zami ziserious ukunezeni angaze ngibe inhlekisa kanje eSouth Africa yonke lokhu yazalwa bukisa ngami ilamanga ke lengingafuni koLerato bonke oLerato banje manga la ukuthi I can't request I'm cooking komntu ngaphanga ngo7 komntu ngaphanga ngo7 kuyisonto asalisuyeka Lerato mfethu ngeke usubukisa ngami emphakathini manje ubukisa ngami phela lokho sinhlanhla ngoyini lalela umsebenzi inhlezi sikhuluma ngawo SCC angiboni kakhulu ngithemba ukuthi ngizweni ukukhuluma izinto ezinhle kuphela because nami ngumuntu olungile emphakathini into engiyenzayo nje ukulunga kuphela kodwa ke hayi angikho lapho bafethu ngiyabonga Pruti for irose eyodwa irose njalo irose eyodwa u0.11111 cent kodwa nje ngiyabonga ke because is the thought that counts in South Africa kodwa nje angilwi nani mina ngilo nomuntu ongirongile yona umuntu engilo naye leyo ngiyabuya angikho kodwa la ngilala ngikhona ngilo nje nomuntu ongirongile ngilo nje nomuntu ongirongile kade sengiwina mina ngiqali manje ukuwina ingane kade sengiwina nguwinile nguma winasi ngiyabonga webukiwe mfethu inhliziyo u0.002 cent ake ngikhumbuza umphakathi
Mangayibhube izingane zami ngabonga kakhulu ngayeka ngisho umsebenzi engiwenzayo. Uzipho. Hey right ngala mana bezipho. You are right Uzipho. Awuphinde ucomment la. Hey bafethu ngibuka ama profile pic enu nana ingane zami. Ngixolele. Ngibuka ama profile pic enu la. Yes. Yes. Hey nesiqhubeka sidlulela. Ngibonge futhi Prudi lento oyisendayo ile shandisi u0.002 cent sesesila ngakhona kwi-target i-target yethu u4 million. Target yethu u4 million manje is it necessary to go first the matters no phela kwesibonela kumele ngibakhumbuze lezi ngane ezihamba zingikhohle ukuthi ngiyawina mina nguma winning ngiboleka ngisho istudio 4 ngiboleka istudio 4 ngizoshaya ipiano. Not 4 million phones, 4 million in terms of imali, $4 million. Iyona target kumele siyirishe leyo. Bafethu uma ama comment enu ungawaboni. Ingoba sengena maningi kakhulu. Ngiyazama ukukhipha phanani. Uzinkulunkulu wami. Go karandi mfethu mfethu. Ufuna ukuthenga ibhanoyi ngathi no mfethu ngifuna no like ibhanoyi ngamazi lento iphakathi kwami nawe. Ziyungwaphi? Hey. Mama lo masuku mfethu mina like nguba winile nje. Kade singiwine UCL kade. Ngizonichazela ukuthi yani. Ngiwina ko UCT ngiwina nje. Khona le sport sempama lesi engangisidlala lapha. Ongibuza khona eUCT. Kade singibahlephula ngempama. Kanjalo ngilinda icomment kaZila nani yazi. Ngithuleke manje ngilinde ukuze comment abantu abarong la. Hey. Ikhuwi njalo lena ngakanzama ngifuna utshela maweni. Yebo akuya. Sawubona nawe nginamahloni. Papa yini. Ayishazi. Uziwa vela ahamba ke mfethu. Sengisele no Lerato first. Hey Lerato first manje uthe uphekani lapho? Upheka umathini? Eish bafethu. Kuhlukumezeka. Uma sengiqale ngithi ngiyanixoxela. Into enginganixoxela yona ingamangaza South Africa yonke. Ngisale nishaqekile ngaphuma ezindabeni zakwa ENCA News with Melanie Rice no Tafuni Makina. Yebo sisiphosha unjani? Yes. No bafethu angisapost la we Samuel. Ngahlahla uTikTok nguyekile. Ngahlahla uTikTok sengitshela iqiniso nje. No bengingasho but nguyekile nje. I hope nani benibona ukuthi awuyazi u7 akasavela vele njengakuqala. No man Lerato wa Lerato. Skabuaya lo Lerato. Wena u first option yaka. Khale ke o rata Lerato. No phela ilokhuzana upori ngiyamazi upori mina. Ngiyazi ukukhulunywa kanjani nopori wesendiso. Upori ngiyamazi mina. Ngiyazi ukukhulunywa kanjani nopori. Upori ayikho into yabo esinaka sangayenza kumina. Wayenza kanje angithi. Yikho la wayehleli la upori la. Kusele sihlalo lesi. Kanje. Mama lo nguyeke ngempela uTikTok. Ngishiye phansi. Ngoba manje ungilethela amanzi ngomsele. I'm making pasta and mince stir fry. Angazi nokuthi yini stir fry kodwa nje hayi. Sound njengento ebalekile i-stir fry.
nangu uma wengane senze usisebenzo kuthona uma ingane yibafethu akunangane mina bafethu hey ingane ziyabiza zibiza kabi ingane angiphathi ingane yomfana ngifuna la ngibe khona kolkolana yo ngane me never hey fethu yazi studio fethu lento le ukuthi uhlezi use studio phela ngise studio la hey record piano awuyenzile yibi lo video leyo la kwebusiso yibi lo video leyo kusazoshuba la mina ngisazokhipha ama secrets awo wonke lama TikToker lawo ngisalinde basa ayina ujini wami Louis Vuitton ngizobeka la ngithi two short Arabian ngisalinde nje ujini basa ngiayinela uyeza ngifuna ukukhipha ama secrets awo wonke lama TikToker la uphela uthini where is your brother nobhuti abawu 2 omunye la 4 ways omunye ule kwaZulu Natal ngibonge lo ngiphi gift fethu ngibonge kakhulu ngibonge mfethu ngingazi ukuthi u7 akabonga intsha ningithuke akuba secret engaphethe uba oqala nifuna ukwazi ama secrets akhe la impetule ubani oqala nifuna ukwazi ama secrets akhe impetule la bafethi ikhephe indaba ayikho ngishiye khona intombazane le kade ngilele khona fine shut up bafethi musana ngibiza ngo7 khawula mina ngiphethe amanokhuzana amano yipi TikTok ayoqala nifuna ukwazi ama secrets ayo la impetule bonke labo yasasa bangicike kabi banginyanyisa ngitshela mina amafuni bonke angifuni mhlambe ukuthi nizwe ngendaba kuthiwa yazi u7 hey ave ituca awumboni kuma collaboration nama ema TikTok angibafuni hayi ukuthi yini azwani nje like ayigezelene ngibonge Almighty Rose yodwa akusiki ukuthini athi ngivale lapha badlala ingoma mfethu lapha ipiano elidala badlala ingoma zika something Soweto and thina noPora sizwana no something Soweto yabo so njengoba ngise studio sapori nje njengoba nibona nje ngise studio skapori yabo so into nje no something Soweto sifuni la so badlala something Soweto ngale yas ngikuthandani uthelelwa thela unjani uthelelwa mfethu nami ngiyakuthanda azi thanda kakhulu noma nje unobaba wengane kodwa nje irizwa leli iziphethe sempilweni phela la kusokwenze njani kubonga uncane ukubonga okukhulu hola Isaac noma uIsaac wakadimba fele boy akuona ukugijima nama medal lawo ngithatha kanjani ngempela lo muntu lona ngiyabonga la young lyrical inja nalo ngisandela iRose yodwa le Rose la ngibonile biyodwa uAlmighty ulocation nje nga1 waye ngawahlanganisi lama rose akho nje kuvele kube ibhubesi kodwa ke asikho lapho fethu la ndikapisi lethu hey ngilishiye lapha ni kapisi uthe uzoliletha ngani yini le ku deliver uthe uzoliletha lokuzana ikapisi lami kodwa nje mfethu abona ukumangala into engilethe la ngibonile ukuthi la kangisakhophi bese ngithenge no Shibosh ngibonge speed brand ngiyabonga kakhulu inja lo sanda ngisendela yona inja yodwa ngisendela inja yodwa spin bread ngibukeni ngiyabonga kakhulu ubonga uncane ubonga kakhulu mama can't do this anymore ubanza angisho ukuthini
Ngiyabonga kodwa ke nje bafethu. Ngiyanibuza lana ukuthi yipi iTikTok enifuna ngitshele indaba zalo. Ujini wami Oliverton basawulungisa ngizobeka la ngibali ukuthi usibani bani ngahlangana naye wathini kimi ngobani. Ma secret lawo. Ungibona nje ingakho ungeke ungibone kuthiwa nangu u7 seshuthe nobani. Ngeke ungibone ngani ngoba ngabona mina uthi hawu lona bapretendelana laba ngababamba ngababamba laba hawu lo ezozokhuluma ngalo kimi acanza ngeke ngimtshela ngizomtshela mina anginakho nje ukuthini mhlawumbe ngizogcina ama secrets akho if ungitshela into ngosibani bani ngomtshela ageji ikapisi ngishiye ngale bafethu bafethu ishubile yazwa ishubile bafethu ishubile lapha phathi nenyanga mfethu isifuba sano mfethu kushubile mina akusiko ukuthi mhlawumbe isifuba nani la sikhuluma ngokulungisa izwe angifuni umuntu ozoba ixoki komunye umuntu if ufika kimi futhi awuyazi phela usibani bani une HIV ngiyahamba ngiyomtshela hawo yazi lo lenkathi umtshela ukuthi une HIV usebuye wazotshela mina ukuthi une HIV ungabisahlala naye inja ngeke nje sidlala abantu la hamba uphahluluka kanjani Nikitha ngiyeze eKapa ngakaqedi eKapa ngawina yonke into yaseKapa ayikho into yaseKapa engayiwinanga ayikho nje into yaseKapa engayiwinanga ayikho into yaseKapa Kapa sengaqeda ngila igoli manje ngizogqilaza khona ngila igoli manje ngizogqilaza khona ngesibhaqa ngijoyine idojo lapha ngijima ukarate neboxing kuzoba nama tournament ngoNovember into engizobe ngibashaya yona labafana lapha kade hayi Kapa sengawina yonke into eKapa bangibhena kahle eKapa ngabhenwa mina kwathi hayi cela uhambe la 7 hamba la ngaxoshwe eKapa meya yakhona yathi uma nimbona nimdubule akuwona weTheku lemfana wami nje bawo ulokhu uzana uVelantini akulona iTheku leli mfethu lekho ibheji lapha kanti leli mfethu mngani wami understandane siwumphakathi sibe nje nokuphilisana nokwazisana siwumphakathi siphile nje sonke si together yona into ebalekile leyo kushaqeka kodwa into engilethela kunini nalama rose eni lawo 1 rose ngibonge kakhulu ngibonge kini nonke seningisendela ama rose nezinja khona omunye ungisendela inja la ungisendela izinja ezu2 ngiyabonga nakulo noma sekemkhohlwe igama ubani uSpeedster ngiyabonga Speed izinja zakho lezi ezusulela akulezo kade ungisendela zona hayi ilokuzana iKapa kanti akuyona nini lokuzana angiwinanga eKhayelitsha angawina eLokhuzaneni eCape Town ngabashaya amakhanda kuyo yonke into baletha imath ngabehlula ngiyabonga iRose yodwa weMamdolomba uMamnyeni iyodwa le Rose onginika yona mbukeni ngiyabonga kakhulu bonga uncane ubonga ukukhulu ngabahlula baletha imath ngabehlula kwathiwa gijinywe ngabehlula kwathiwa kudanswe ngabehlula ayikho into engahlulani kuyona mina ayikho nje into engahlulani ngibonge Phumla iRose yodwa ngiyabonga Phumla mbukeni ngiyabonga kakhulu Rose yakhe yodwa bonga uncane ubonga ukukhulu wangizala mama why you never dance no phela ukuthi ngibonge futhi nangu lokuzana noma Mdolomba seqhudelana noPhumla ngalama rose abawodwa ngiyabonga kakhulu ingane zami ukubonga uncane ubonga ukukhulu hayi uNikitha uyabuza ukuthi why you never dance no phela ukuthi angiyenzi lo TikTok leyo kudansa idinga intombi le ngibonge Phumla noma Mdolomba shaya nani ngamakhanda ingane zami vela nenilethe ibhubesi nomkhinyabeze uncisha umoya hayi uNkulunkulu wami uPhumla uholile
Phuma amantshontsho noBoyinandi sibonge Phumla Siphokazi Ngiyabonga kakhulu Siphokazi ngizokuvashela ubuke ku right la ku profile pic athi ngikuzoom right noma umdala nje but right kodwa angikho lapha naku la ngikhona hey uPhumla madoda angene libone lidlala uPhumla uPhumla unumber 1 la eSouth Africa angeke nje nilibone lidlalayo nale ntombi bengithi nginayo inja ayifiki kuPhumla uPhumla uhamba kuqala enhlizweni yami unumber 1 akekho umuntu ombithayo Siphokazi Mboya uthi uzongishaya uSiphokazi lomdala uyena uSiphokazi lomdala ngibonge kakhulu wesisu Siphokazi noPhumla uPhumla uyena unumber 1 njengamanje onibithayo uyena nje onibithayo unishaya amakhanda nangimaqhawe lapha sibonge kakhulu nawe ungena kwakho ikhuwi njalo lena ngifuna ningisho nithi hey nangu 7 kakade live ephuza amanzi ampunjwana ikhuwi yes igcina expose ikhuwi kuye ePool phuza yona la yebo lesini lapho Siphokazi madoda usiyakhombisa ukuthi uyena sisomdala la uyena osiphethe ngiyabonga Siphokazi avu number 1 ikhuwi lengiphuzayo ningangisho nithi hey u7 kwasho kwacima wavula ilive edakiwe he was drunk inkulumo zenu lezo ha uValentine nangu Valentine hey madoda uValentine madoda ngathi usenza ikhathi lama wakhe eValentine dlala Valentino okay bafethu ileaderboard njengamanje uValentino usedlule ngisho uPhumla hey girl sorry Phumla mfethu nangu Valentino noSiphokazi man uValentino noLukhuzana abantu abalidayo njengamanje 26 wow wama rose noma ku 0.000 cent you understand ayiphumi ngisho ebank kodwa ngibonge lapho weValentino ngekhathi lama wakho hayi ngikwazi lento hey kube nginotshwala ngabe ngiyaphuza ngilongimangele mfethu yazi into eyenzekala kumina namhlanje not even namhlanje an hour ago ingikhombisa ukuthi abantu abekho loyalty hayi thi loyalty inowayi igcineni uthi uNikita so you like roses in real life cha ngithanda imali sengathi ngingawucash noma ucanga ungithengele imbali sengathi ngingawucash angisenje umuntu lakho ujabulela ama gift baby you didn't have to now young lyrical MC mrapper young lyrical beast go stream his music on all platforms ngithanda mani bafethu la mana kanti uphuzana uLupita Nyong'o nangu Lupita Nyong'o la ibuzi ngiphuzana ufike late la ngiphuza ikhuwi yes ikhuwi kuye ePool ngibuye ngikhohle konje ukuthi mina ngumbhudo owinayo ayikho into engihlulayo ngaphandle amanga yangihlula kodwa ezinye izinto nje lutho uma winners wegoli tsheleni ukuthi ikhuwi nangu Lupita uyabuza lapha hey bafethu engashaqeka azu ukushaqeka to be shattered lona kanayazana laba kukwenziwa mina isilima ilonto engingayifuni ukuthi ngenziwe isilima enkundleni zokuxhumana enkundleni zokuxhumana live enkundleni zokuxhumana what uma nangu Lupita ethi I love you usho kubani usho kimi kusho nami ngiyabonga ngibonga weSiphokazi uLukhuzana nosisi uSiphokazi hey yazi
ngibuye ngiphunyuke ngikubize ngegama wesiphokazi ngikhohle ukuthi umdala sisi usiphokazi ngibonge kakhulu lento kade uyisenda la iyadansa hayi ama secrets ezwe ngilongimangele bapheka ngalabangani bami uthe upora ngeke ayithenge inandosi kulokho asiyiphekele so bapheka abangani bami ngale by the way sise studio njalo sise studio sirecord ipiano ezokhuma ngoDecember sirecord ingoma esodlwanisa ngibonge Paul inja lo ngisendela yona inja yodwa ngibonge le nja yodwa ngisendela yona wewe Bud Paul hayi ngiyabonga uthini kanje ngiyabonga we Queen nosisi Lokhuzana usisi usiphokazi uyakwazi ukucula no mfethu phela no noma ngangakwazi ukucula la ngiproducer awu usisi usiphokazi yebo usisi usiphokazi angiyabonga sisi yebo sisi ngiyangikhohle mina ngibize ngegama ngiyabonga sisi ngiyabonga sisi acha vele imali sisi uvela ihlanisa yabo because awumane ukuletha amancinci ish sicela vele ihlanise le mali lena sisiphokazi la kube ibhube seliyi1 kube ibhube seliyi1 kulaba bangena manje into ekhalayo ile ningathi uhlweza nithi hawu u7 kade live ukhala uhlweza chabo amamedla lokuyina because siyawina thina abanye we are winnists owinile owini Khumalo may his soul rest in peace ma I wanna live my life usinothile ngamshiya esikhawini young lyrical iMC mfethu man yile esendala ke friendship umrapper mfethu friendship necklace ufuna uba mngani wami hayi mfethu singaba mfethu izichomi kalokho man young lyrical semoyina mina we Ayanda umngani wami njalo omunye lona thani ngintshele ngixoxele ngaye uAyanda umngani wami useRussia angifuni ukuthi sithathana kancane umngani wami oseRussia ngibonge Paul ice cream ubalo setheko asanda manje la oh ngifunde ngashesha Ayanda umngani wami oseRussia njoba la eSouth Africa ku 10 to 8 yena le Russia isekuseni le live uyibuka ekseni njoba nje kule live umngani wami oseRussia niyeza umngani wami oseRussia noma engakangigift ke nje ngemali eseRussia angimdinelwe kodwa uya understand lento le friendship injalo umngani awumdinelwa ngisho engakugift ngiyabonga young lyrical ama rose akho awu3 ngiyabonga mbukeni umngani wami oseRussia vela Ayanda useRussia eRussia sekusile isekuseni eRussia njengamanje yabo thina njengoba siyolala nje uyena ulungiselela ukugeza ayemsebenzini eRussia yeah useRussia kumanje yeah uZV ubuzi ikapisi ngiphi ufike late ngishilo ngathi ikapisi lile ekhabo kwalosisi lo njalo ithe izoletha ikapisi lami lakhe safuna ukulwasha njalo nama abamapeda ngafuna la hambe khona yeah unzima mfethu emhlabeni yazi ngiyaphila phela ngoba uDimples usenda inja eyodwa inja eyodwa ngiyabonga nangu Ayanda sendi bhubesi Ayanda useRussia mfethu muza nje ungiphoxa phambi kwabantu uzosenda ama rose awu5 ungisathatha kanjani ungisathatha kanje Ayanda lo ngamazi ngina 10 years e boarding school kangifunda naye boarding school eThekwini usezongiphoxa manje usenda ama rose awu5 yona into engayifuni le labantu laba kumele ngabe bapheka ngale babhizi bahleka uSimangaliso ngiyabonga kakhulu bhuti uSimangaliso neRose eyodwa ngiyangibonga nje kakhulu izandla idlula ikhanda iRose eyodwa
kulaba abangenayo anibatshele emzini le bengaze bengijaji ikhuwi le ikhuwi lena ungaze ningikhulume nithi hey u7 kade seyinkundleni zokuxhumana ephuza inceke mina bafethu ekamkhetha uJesu uJobe wesizwe uthe Swatini bavume mina ngiyeza eSwatini ngizoshaya itho sizobe sokhetha Miss Swatini base bayangikhetha as one of the hosts so ngizofika ngoNovember abantu baseSwatini bengilindele nje ngizofika eMbabane sizoqala eMbabane and then get move around iSwatini yonkana njalo indaba bafethu ngiphatha kabuhlungu lento yokuthi ngibuye nikhohlwe ukuthi ngumawiners winners ayodwa angifuni nithi hawu u7 kade shaya live ukhala uhlweza ayilento into zabantu abawinayo phatha kabuhlungu into engiyibone namhlanje enkundleni zokuxhumana lo ngishilo njalo ngathi sacela ningitshele abantu enifuna ukwazi ama secret abo la TikTok ingakho ngibone nje kuthiwa yazi u7 kakade ehleli nobani ngebukebi angibafuni bonke laba umuntu mhlawumbe engizwana nawe la uAyanda noSokuhle uLungelo uNtobeko the rest angibafuni noLord Honest Lindo abantu engizwana nabo labo on a personal level the rest angibafuni hayi ngoba mhlawumbe ukuthini nje ungafunani uzumuntu nje mina anginayo reason angisimuntu opresenter uthazi nangu u7 usepretendile ngibonakala ngihleka nobani esithombeni iminci msichawulene sihagene oh man what's going on out here lutho enemies nje iza lapha ngitshela live wena ngikufuni wena ithi sakhuluma what did I do it angikufuni ngiyadlala don't want you here ngufuni wena hayi ngoba ukuthini mhlambe I understand lo lalela angifuni ningimisquote umuntu mangamfuni ngimtshela live and I don't need a reason ngiyakubuka ukuthi ayo lo abafuni bonke lapha senginibalelile abantu engizwana nabo la enkundleni zokuxhumana ubona abangani mama baxusa kakhulu abantu abangakhile the rest ayigezelene ayithelelene amanzi se studio laba first record ipiano la njengoba nibona nje ipiano leli sishala hayi ngicela owazama doda angisazi hayi ngoba ukuthini hawu umngane wami le childhood friend le Ntuthuko Mbatha Mthiya childhood friend uhlala ngasekhaya umakhelwane wasekhaya shukela bengunana kubo angiyena umuntu onama secrets mina umthi mhlawumbe yabo 27 akasho no ilist sengishilo ilist senayithola kulabo ba screenshotayo khona ba screenshotayo la kumanje bakade uthi ngiflop khona nje ubhizi o recorda le lokhuzana le live le ukade uthi ngiflop mhlawumbe ngiqimbe noma ngiveza izinqa mase lokho i-trend eke lonto leyo ayimfuni into othi sikhuluma into secret because i-secret into esikhuluma lapha phakathi kwami nami the secretively discreet payslip yinto ayikhombisa umuntu khona umuntu obhizi o screenshot ale live ufuna ukuyisabalalisa na ku Facebook la ngekho khona lenja ekhona la phakathi kwenu 120 people abala ngiyazi khona lonja leyo ezenza mina ngale ku TikTok ngamgcina idayisa impilo umuntu akhona scam abantu scam osisi babantu bemsendela lama pics ekuthiwa ama nudity pictures izithombe yabo izithombe lezi ezimnandi ama breast clothes you understand bemsendela lezo izithombe bemsendela lo muntu oyi-imposter nayazi imposter umuntu ozenza samuntu owumuntu angempela kodwa ongeyena umuntu wayezenza mina zonke lezo izithombe ezimnandi ezafika kulo mpungushe engeyimi ilonto engikhuba umoya ukuthi kunamanudzi engawatholanga
Ngiphatha kabuhlungu lonto le ukuthi khona amanudes engingawatholanga amanudes okumele ngaba wami afike kimi nawasenda kwimpungushe errong on Facebook. Ikhowile engiphuzayo kulabo abafikayo ngifuna bethu 7 years imbone einkundleni zokuxhumana ephuza uphuzo oludakayo amanzi ampunjwana. I was drinking Khowi. It's Khowi on live. Bengithini konje? Ngikhumbuzeni. Yini besikhuma ngayo? Amanudes, yes. Kunamanudes ena wasenda kumuntu wrong. Amanudes are wrong. Mina sengaze uTikTok ngiqale nini? Ngiqale ngo-2024 uTikTok. Ngonini ngiqale ngo-2024 uTikTok ngiqala bekunini lapho ngiqala? NgoJanuary lapha ekupheleni kwawo. Uqala lapho uTikTok. Nanoyedwa kunina oke wathi uyazi u7 udeserve amanudes. Let's ithanga ke at least epecayi. Ecayi. Nanoyedwa kunina othi uyazi u7 nali itayi. Nihamba niyosenda amanudes kumuntu wrong ozenza mina. Ngifuni lonto le. Phatha kabuhlungu inuka kamnandi into ephekwa ile ngane lapha. Ichosa lele lipheke lapha. Ngakhonze kakhulu. Pheke kamnandi. No, Usandile angisafuni amanudes lawo. Phakathi kwayo. Angisafuni sekulate. Mina lalela amanudes ngiyawazi. Amanudes amasha ngiyawazi lawa amasha lawa. Amantombazana nesikele sokuthi uma extend amanudes isikhathi eside amanudes amadala awenza bo black and white. Iview ngisho iview lonto le. View once makwenze njani? Ngoba mina ngiqaqisa ama-out la. View once makwenze njani? Mina ama-out ngisendele nama-out ma-out qaqana nanko. Ngisendele lo ntuthuko. Nguphi ntuthuko? Vela ntuthuko. Wena umuntu engiyaye ngimsendele naye lawo amanudes uma ngiwatholile. Majida qaqana. Sahleka phela ngoba ise South Africa kodwa nje awu. Upalisa uthini manje? Batho ngina indoda yami bafowethu. Sanje ngimviwe. Palisa ubukeka umncane lana ubeka kumncane la kwi-profile pic angifuni ukuvuma lutho. Ayi. Ngaze ngiboshwe izandla nenyawo. So ngincoma ingane na 13 akwe ikhindini. Mhlase ngiphumelele empilweni kubuye le live le. So nangu 7 encoma ingane encane ena 13 ngiboshwe. Phuma yini lento le on Netflix vele yini lento lena man ama documentary ami 27 aqala ukuncoma ingane online veza uPalisa so nangu uPalisa encoma ukuzona uPalisa na 13 Palisa i-profile pic yakho ayikwenzeli justice ngani yakwethu ubuke kumncane kakhulu angifuni ukuvuma lutho hey bye bye ufuna abantu abavuthiwe la mina ubanje ovuthiwe la ubalo ovuthiwe la lo size kuthiwa truth nangu truth la uvuthe evuthiwe ingane encane nje sacela nje zime kancane engaveli ngisho ukuvela la kuma profile pic ngifuna ukunginyenga ngifuna ukungwisa kuthiwa nangu 7 uncoma ingane bangigada phela ngikadiwe kumanje ngintshele mina bangisaveya balinde ngiwe ingakho nguyekile uTikTok ngawushiya phansi gcwele amaxoki kulabo bangena manje akusile uhlweza lolo likhalayo indondo akusile uhlweza ngifuna nihambe nithi hey u7 wavula live kwakhala uhlweza cha indondo I am a ndondist the winner uba winile put winners kade sengiwina ngiqani manje ngawina eCape Town iTheku KZN yonke
ngabe hlula kuyo yonke into ugijima imaths ukushaya amabhek konke so injalo nje indaba bafethu still Brian nase niyamaka kuma gift inizweni nangu system ubani la uTemnotfo Dlamini owaseswazini mdala lapho sisomdala uvuthiwe leso saseswazini lo akaDlamini uvuthiwe usisidlamini uvuthiwe ngutshela uvuthiwe mdala kakhulu ningijaja ngama profile pic enu la nogcina nci ngiyawaviwa onke before kube konke engikhulumayo angifuni ukuthi ngikhuluma into yebona into ehlathisa umzimba kanti khuluma umuntu ongirekodayo la kuthiwa nangu 7 uncoma ingane career yami osho nasemsebenzini ingane zami zidla udaka ngenxa yakho sathane 27 nangu khuluma izinto engimela ngayikhulumi nange ngincoma ingane na 16 boshwe njoba ngisathi ngiyakha nje ekhaya boshwe Phumla athi ngivule nangu Phumla naye simbona uvuthiwe yasisa uPhumla manje yilo Phumla lo kade ngigifta lona noma lo Phumla lo manje khona uPhumla lo kade ngigifta alright uvuthiwe lo usisingcongo vuthiwe mdala wesisiphumla hayi ugcineni abona nje usise ugcineni angeke ngivule ngisho iprofile pic igama nje likusonga konke eze ngakho la dala kakhulu hayi bafethu ulolo uNkulunkulu wami ubukeke muhle hayi AI kanti musana kungiyenga nina ngeAI angifuni umuntu ozoza neprofile pic AI la ngifuni lonto leyo serious la sibuka iqobo wena ufika neAI haw ungena ku ChatGPT please make me beautiful with dimples please ChatGPT thank you azabonge ufuna ukungiyenga ngeAI angifuni lonto leyo ungiyenga abantu angabafuna abantu abangiyengayo ama-youngest I hate those people kulaba bangena manje akulona uhlweza lo lukhalayo indondo sibuye suwina phela thina please ChatGPT make me look nice please nangu Zidu etukhathela uthi lona hi please don't judge me by my profile picture because I have a grandma and my mom asisibabuka sithombe sidala sikagogo wakho may soul rest in peace fethu qine nje fethu edolweni hayi bafethu indaba le niyangazi ukuthi vele ngihambile la ku TikTok angisesiyona iTikTok nangu zenkosi esendi rose eyodwa siyabonga zenkosi irose yakho eyodwa sibonge into engiletha la kahle athi engenze ngabuya la ku TikTok ulolo no AI usenda something nofezeka acele makaye nkome sengilele ngiyabonga makaye irose yakhe eyodwa enganguyisa ku TikTok uTikTok senguyekile nje sekushoda ukuthi ngidelete angidelete ngoba khona ingane esibhizi ngale kuma DM nayo kodwa uTikTok nje angisekho la enkundleni nje iyona into engihambisile la ngibuye nje ukubuya kwami ngithi ngiyabuya mangibuya ngihlangabezwa nje into eshaqisa umzimba thawu lona ungenza kanje lona ungenza kanje uAmanda nangesendinja eyodwa ngibonge amo inja yakho leyodwa longisendela yodwa eyodwa lo ungenza kanje uNondumiso nangesenda ama rose awu 2 awu 3 nozenkosi baqhudelana ke manje
athi ngibuka uNondumisa ubukeka mdala usesinondumisa athi ngimjudge mdala ngibonge sisinondu ngiyabonga sis ngiyabonga kakhulu sis yebo sis hayi lama rose akho awu-3 ngizowaspenda wise sis yebo sis awuzu sis yebo sis yebo uzenkosi usenda uJ noViwe awuthi uViwe ubukeke right mdala naye ngibonge sisiviwe irose yakhe yodwa noma iyodwa nje iyodwa le rose oyisenda la ngiyabonga sisiviwe yabo yebo sis hayi ngizoza sis umandima lana ubukeke mdala mncane kumandima yazi mncane kakhulu mandima mncane nje angifuni ukuthiwa khona engisho einganeni mina kuthiwa nangu 7 untshiki usenda ice cream ngibonga kakhulu khona lo velile omncane la umncane hish nje angifuni ukuthiwa nangu 7 ebhizi encoma ingane lana 7 usencoma ingane ena 16 gcwale kolukhuzana ngozizonke eindabeni asingicoba umlomo ngaze bengijudge bengiscreenshot kuthiwa nangu uvele enomlomo omile einkundleni zokuxhumana nisenja Fezeka hayi igama lakhe nje la ngitshela konke mdala ngibonge sisifezeka bese ngiyabonga bese akekho sodala sibanga kancane noma si AI I know lokhu lolo vele uyi-AI nje uyi-AI lokhu uzana uMabza athi ngimbuke i-profile pic yebo sisimabza imdala ngiyabonga kakhulu sisimabza yebo sis send ama-fingers out2 ama-fingers uyangifingerisha pheze ngiyabonga sis ngiyabonga pheze ish I know sis awuze bese sis yebo sis enibadala la it's either nibadala or mncane kakhulu ngathi uright ke lokhu usibahle empanza lo ngena manje mdala naye mdala usibahle yebo sisibahle lana sikhuluma nge-maths la angazi noma uzohambiselana nathi la sikhuluma ngama-turning point sifuna ama-turning point la serious bafethu yebo sisifezeka ngiyabonga sis yebo umuntu ona-35 umdala bakithi ubalo umuntu ona-35 umdala ngifuna kwenze njani hayibo uzama ndaba ezithi mdala yena kodwa manje uveze ne-cleavage la yes bafethu bukwana usezoveza i-cleavage lana bafethu usiza amazulu awakandaba ezithi veza i-cleavage la ushaya ama-followers awu-207 umalume wakhe ubaba wengane yakhe ugogo wakhe usisi wakhe usisi lo we-cleavage yebo sisi umdala kodwa une-cleavage hayi wena zama nakulo zama omunye lo zama lo we-cleavage wena sikhumba ngayo manje sengizohamba bafethu upori uyabuya upori ula eCoffee ngise-Noordwyk angazi noma niyawazi ne-Noordwyk e-Midrand ngilapha upori une-gig la uyabuya la endlini yakhe yabo ushile thina njengey'ntwana ngibonge sisifezeke i-rose yakho lehlukile le serious pheze la ngiyabonga kakhulu sis yebo sis mdala sisifezeka mdala kakhulu beno-Pro DM Pro DM ushaya i-profile pic ephila kanje uyaphila ubongicelela imali kubani hawu ngathi unenswebe yokuba nemali wesisimabza yazi lakho ubukeka unenswebe yokuba nemali yazi mina ngabe ngicela kuwena imali wesisimabza lana uyangixaka mase sangibomcelela imali kubani kupori une-gig la so washiya la endlini yakhe thina as iy'ntwana zakhe asazoyichathela bathi wena ucela imali you're not focusing ukamo lo
Kamo sevela ilaya la. Hayi kodwa bukeka omncane. Kamo nangakwe kamo. Ungaze ngincome kanti na 16 ngiboshwe izandla nezinyawo njengo-R Kelly. Wekamo awubha iminyaka yakho la. Sikhuluma serious. Yeke lento yenzayo. Nangakwe kamo. How old is old? Old. Ulalela nina ngicela old uya ngani kanti? La kuya ngeminyaka cha. Old uya ngendlela obukeka ngayo. Yebo sisifezeka abethi magaye. Inkomo esengilele. Sibonge lapho sisifezeka yazi. Yazi hey. Engane kuthi ukamina 13 athi ngiblock nje. Athi ngiblock. Ingane yami sacela ungiphumele. Ecela. Kukhulu ukuyithemba nokuyiqasha. Kamo mfethu sicela uhambe la una 13. Ecela. Sithe wena ufuna unangaki? Umbali, uthini umbali la? Umbali ushaya le pause le yango 2019. Kamo umncane mfethu, hayi kabi. Siyacela mfethu. Hawu 13. Ngoze kuthiwa yena nangu 7 ukhuluma nengane na 13 online. Wayithini lo ndaba mina? Ikhuyile ngiphuzayo. Kuthiwa nangu 7 ukhuluma nengane na 13 online ngiboshwe izandla kamo mfethu, hayi kabi. Siyacela. Abarohwa awufela kukhulu ukuyiqhatha nokuzethemba. So I look 25 ubalo Luka 25 yimi noma ukama nangu uZola. Hayi uZola umdala Zola hlala umdala nje uboyeka umdala uvuthe uhlala umuntu mina ahamba ukamo la. Kamo ishazi ukamo hawu yazi ukamo mfethu kanti yini manje kamo mfethu ngiyacela hawu kwazi ukuthi u7 khuma nengane na 13 online to live ka 7 ibine ingane na 13 busy manje kuduma kwama podcast bahleka 7 wow kwaze bangifuni they wanna call me out. Usibahle lomdala lo ngibuza nginangaka. No sibahle nje lakho kubalekile ukuthi wena umdala kunami. That is the important part. Lo bhuti lona ngibhizi ngixosha ukamo lana yena uthi woza la. Lo bhuti ekuthi uyaye. Akaboshwe. Kuthiwa nangu 7 ubhizi u7 la khuluma nezingane ezincane. Akaboshwe. Hey ngifuna nto ukamo ngisithemba ukuthi usihambile. Hamba kamo mfethu. Sicela. Sicela nje abarukwe. Utruth ungibuza nginangaka. Athi ngibuka. Okubalekile truth ukuthi wena umdala kunami lokho nje kubalekile umdala uboyeka umdala. Hayibo lengane andayizona. Pinky kaphakathi uthi ngicrush yakhe. Okay hayi angiyabonga sisiphinki uboyeka umdala la kwi-profile pic. Ngibonge sisiphinki angiyabonga sis. Yes awuzu sis. Ngiyabonga nangu sisifezeka mfethu omunye usisi wami lana magaye inkomo esengilele. Mana hlahla kimina icrush yakho noma ungulokhu uzona ukamo sis. Phela ngeke ngazi mfethu yabo la kise South Africa la yonke into ivumelekile yabo. Usisi mfethu usisi uthi ngicrush yakhe mfethu uboyeka umdala ngiyabonga prod uboyeka umdala sis. Ukundu uhlawule waqala ubu7 kade singishama live mina la ngishama live abone phesheya kuphela. I understand ngani ngoba ngisebenzisa iVPN yaphesheya ayizona live ngiposta ama video mina vele ebusuku ngani ngoba iVPN because kusuke kusemini phesheya. Okay lonto leyo. Okay.
Ngike manje heaven. Untando lo ufuna ungise heaven. Uthanda ngimview. Yebo sisithanda ubuye kumdala la ne. Buye kumdala sisi. Hayi ngiyabonga sisi. Ngiyabonga sisi. Bakuthi ubungcono sisi. Ngibadala la ngisho. Yenkosi. Ubani manje kuthiwa yenkosi? Hey. Yenkosi man, hey. Sakwaniyeke lokubhizinibhiza lengane kuthiwa unkamo. Lo ngane na 13 la. Incane kakhulu lo ngane kungabuka izinto zabantu abadala ama secrets ezwe. Ayisekho ingane in business etheka nini yayibiza uRock. Ubalo bhuti otheka ingane. Uclear. Ngene. Ubalo ngizakho first. Code your Puma. Yeah. Is it the same code as the other code? Which one did you do? Yeah. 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 Khona umuntu ohambayo angazi uyaphi. But yeah, it is what it is. And no unyako owner everything. Unyako owner everything. Okona khan. Kina. That song, I was the one who produced. Kina o producer lengtreka ena. Kina. I was the one going to Sony. I was the one. I was the one going to Sony. I was the one going to all these places, delivering Pina Ela, Kina. Awa. Nobuhle usayikho umuntu omncane. Thanda ngimview. Uvuthe. Ufuna ukuvela? Uzodeliver ukudla. Eh. Ubalekelayo. Ay, awuphethe empilweni mfethu. Hey. Uma ngentombi yakho yayila yasiphekela singama out. Sorry. Awukhonakali. Hey. Bafethu. Hey. Bafethu ngifuna ukuyowasha izandla yabo before ngidle lokudla lokho. Ngifuna ukuyowasha izandla. Manje ngicela ukuthi mangihamba ngiyowasha izandla ngizobuya senisekho la. Ngizosala. Ubalo sibhorekile mfethu. Yini? Usonya ngisolo sesilo deliver ukudla. Hey mfethu impilo njalo wena uPeter mfethu. Awusukuma konke sifuna ukuyibona. Ubalo uthi ngifuna ukubona. Kade ngisukuma. Layelani bafethu yazi lana bafethu kuthiwa le live iya end mfethu khona usevela wayi reporter ubona intombi yakhe izo deliver ukudla la wabaseleka ufuna ukureporta le live le kuthiwa ngenza izinto wrong. Kuthiwa live yaphela manje. Ngifuna ukuyowasha izandla before ngidle lokudla so angazi noma nizohamba yini. Unolwazi athi umzungu wena olwazi unangaki mfethu nangaki
nangakhi ngaze ngincome kanti we. Hayibo. Lo yazi umuntu kumele ngibizele iUber bese uselele and lonto ingiphatha kabuhlungu. Unolwazi na 15. Nolwazi acela usihambele. Please. Please. Nolwazi 2 na 15 ngicela mfethu hayi kabi asilwi nawe. Oh nangu umuntu owenza isense. Wenza isense ke lo. Unolwazi enba. Lo enba no one. Igama lendoda yakhe. Thana ngibuka iprofile yakhe. Ngifuna iprofile namadoda mina. Ngibusa ngami la. Bafethu ngifuna ukugeza izandla la and uma ngibuya la ngizobuya seniba u10. Yabo. Man, ubani manje lo? Ubani? Hayi bo bafethu, kanti nanjani bafethu? Senikwazi kuyi-eda? Kanjani? Hey bani. Niyi-eda. Bafethu ngifuna ukuhamba la. Nje ngifuna ukuhamba and ngisothethe indoda yakhe Nolwazi. Nolwazi acela uhambe mfethu nje. Sothethe abafana ke manje. Lento engayifuni le. Bafethu ngifuna ukuwasha izandla yabo. Ngicela ukuthi ngizobuya seningasekho la nina because ningamaxoki. Ngifana nalomuntu ongibetrayile. Kumuntu ongibetrayile la. Ngiyahamba ne. Ngiyabuya ke manje. Ngiyabuya. Ningigadele ukudla kwami la. Ningitshele uma kudlula impukane la. Ningitshele. Ngiyabuya. I am a buyist. Ubabuyile. Ngobuyani. Ngumbuyazi. Ngiyabuya. Ngiyowasha izandla bakithi ubala uthi angihambe naye yazi ukungcola konke lokho ngiyowasha izandla yabo ngiyabuya manje I'll be back yazi uPore mhlambe ningitshele makufika uPore la cause uPore nawe uyeza mhlambe uzodla lokudla kwami ngiyabuya I'm back like the Terminator. Yabona lela ngiyabuya manje ne ngiyabuya manje right now yabo into ezokwenzeka la ukuthi la ningitshele makhona umuntu ongenile wangifakela ushevu ngiyabuya ukubuya lela ngiyabuya neza ngiyabuya manje neza
Yeah, so ke njengoba ngisasho ke ukuthi South Africa iyonakele konke konakele. Izingane noma bazo. Sengibuyile. Ubaba ekhuluma ngami la. Yes. Bafethu, angeke sifane. Yebo sonke sicishe sibuke ke sifane. Bafethu ngichume lento kuyicharger angazi noma iyaduma yini. Angithi khona le sound le duma ngathi umshini. Mani bafethu. Utheni unondumiso ngami? Thanda ngibuthi kade ngithini la. Kade ngithini la ngami nini? Nguphi unondumiso? Why belokho bemtheka kanti? Utheni la? Utheni unondumiso la? Lo nondumiso lo. Ubukeka emncane. Nangako yena nondumiso. Sibindi sakho nje mina ngisivumayo. Ngile ngisipuni segolide by the way isipuni segolide ngiyabonga first hey yebo sisifezeka mfethu ngiyabonga sisifezeka inkinga ngizoze ngibona indlela engihlafuna ngayo yazi ngihlafuna like ngihlafuna yabo is generation Uneo sisineo unjani sisineo saningiview alright yes sis sisineo nangaka mfethu Sembo sindoda yakhe semasosheni Unsekretary no guys yazi nina mfethu no phela yazi Ngibeni inkohla phela ukuthi yazi yebo khona impela ngu7 low win but ngu7 low win nayo yabo lapha yini leya Thoko nomJoyce leya winnist thina negolide kuphela yazi mina ngiyorefila le khubile mina ngiyorefila le khubile ngiyabonga sisinondumiso mfethu yazi indlela engihlafuna ngayo inabo khona yabo inabo utayela yabo khona ola enkundleni wasizwa ukukhuluma ngendaba yokuhlafuna khona ola enkundleni zokuxhumana engamusa kwi-date odumile enimaziyo ngamusa kwi-date wafika ngihlafuna into esingayiqondi la nje ngithanda indlela ahlafuna ngayo namanje sikhulumisana hayi bafethu muhleke lo sisi lo azwa right uNkulunkulu wami lo sisi we ma hayi osisi abaright cishe lapho kubeqinisa ngemfihlo yo okuse no ilokhuzana lena bafethu ikhuwile izinceku ikhuwi nangu indaba la sefuna ule no ikhuwile sizikhuwi ephule it's very nice ikhuwi ephule guys unje amanzi amponjwana angiwalukuthi nakancane nangu longi ebusa ngisiyena wangcono athi ngibuke ubuye kumdala welokhuzana mdala uCleo what is her name so you can also go look at her lo sisa ngamkhipha kwi-date lo dumile la inkundleni zokuxhumana wafika ngihlafuna into engayiqondi ngathi hawu lo emuhle
Kahle kanjani hlafuna kanjena? Yasazi. Ngathi umshini okwasha. Alright. Afethu mengiqede lokudla lokho angeke ngiqede uma ngikule live. So senze njani? Wangishihleke lokho amadonsela yasazi. Wamuhle lesi sithuka amadonsela. Kamadonsela nangaka. Kamadonsela nangaka. Kamadonsela unangaka iphele yazi how. Ngiyabonga kakhulu siya. Sibonga kakhulu mfethu. Sibonga kakhulu. Ngibonga lapha kusiya. Lo sizokuthuka amadonsela akasho ngani iminyaka yakhe bakithi. Yazi. Ngibonga Ntobe Khumalo. Oh sisitobe. Ngiyabonga sisitobe. Sorry yazi la ngivele ngasho la ngikubiza ngegama. Ngiyabonga sisitobe. Job. Yesithole mfethu. Ithini usithole lapha? Excuse me. Yimina vele. Aqopha umlando. Wazi wangicika lo sesekuthuka amadonsela. Ngicela ngiphumele. Cela nje. Hayi kabi because manje ngeke ngilongibhizi ngincengana nento eyodwa iminyaka yakho. Kuphi ubhalephi? Una 25. Ngumbi man. Hey, lo sisilona. Lo sisilona mfethu man. Amadonsela. Yes, amadonsela fethu, ufundile amadonsela. Ilusi. Fethu, mana fethu. Ngu7 mina yabo. U7 ngizalelwe kuKwaZulu Natal yabo ngilike goal okwamanje yabo ngizodla new year ngizophuza new year and then ngizobe sengibuya ke ngize lapho buke phona mfethu like goal yabo kuze sivele set up nje something fast mina nawe sethe into fast 7 intombi yami le ndoda nangu uyanda la nangu uyanda boke nensebe yokukhanda imoto uthi intombi yakhe sisimadonsela uyintombi lefanele kuthi uyanda lo la sisimadonsela sacela uphendule fast nangu mfana lapha ethi intombi yakhe ngisazi ke mina ngiqhubeke ngithini ke bungengiyeke mhlawumbe mfana ngiqede ubungengiyeke ayisikhangane angeke angene kwipanel like uyilabo sisilaba uyabona labo sisilaba bama makeup yabo akacobile uselele mhlawumbe yabo nje le live uyibuka usekamereni in the comfort of the bedroom mubi ulokuzana akasaphenduli manje khona umfana engithe ngikhuluma nengane lapha wathi intombi yakhe ifuni lonto leyo Funje lonto leyo. Ngithatha kancane bafethu njalo by the way kumele ngabe ngiyadla la ngibhizi nani. Phekile iXhosa ngale. Yapheka amaXhosa. Yasimengweya man. Linjalo lipheka lidakiwe. Liyabhubhuza. No, ushevu
Ushevu angeke kube khona. Hey, ibingalithembi leli qoza leli. Likwazi ukupheka lidakiwe. Mashiyane, asimviwe. Oh yeah. Usisi Mashiyane, sorry sisi yazi ngivela ngikubiza ngegama. Ubuke umdala usisi Mashiyane. Mdala. Ngifuna ukuthi ngibize ngegama. I'm sorry. I like from the bottom of my heart. Mdala kakhulu. Buka nje umdala. I'm so sorry. Ngibe wrong. Leli qosa lipheka leli rice leli ekuthiwa ipose mate. Alalela hlelo. Angekho. Now, boss. Hi. Hello. Kumnandi ukudla. Hayi, right. Isikhathi sokulala? For ba phone mina noma for 40 minutes uzangithi naphosa. Savana leya. Ayo, ukhuluma ngani? Ikhuwi leni, ikhuwi. Hawu, ukhuluma ngani lo muntu? Ikhuwi leni. Ikhuwi le. Usahamba na? Okay. Yeah, like it's nice. Yeah, Ngenze zona na. Cela ikhuwi la. Yeah, bro, ngiyabonga. I know, ikhuwi lena yenicansi savana. Ikhuwi le, ikhuwi man, hey, yazi. Ikhuwi. Libe chosa le. Lo sisekuthiwa umlokuzana lo sisekuthiwa uMadonsela usekhona nani? Ngicishe kwangibamba lokho eXhosa. Ngicishe kwangibamba man, yasazi. Ishubile. Solanga Madonsela ungi-DM. Kungenzi njalo abantu abarong la ngibizulu kuza noMadonsela kuphela. Uthi uma fast ngaze kubuyele iXhosa. Hey. Thank you so much. Yo. Bye. South Africa la. Madonsela ungi-DM ngale. Madonsela u-DM ngale. Mubu kanti Madonsela yazi lento leni ngiphatha buhlungu kuze Madonsela ungi-DM. Yazana ngisho ayise. Strong ngeke. Strong ngeke. Strong lengiphuza la manje. Strong kabi, strong kakhulu. Strong. Yazo ngenzeka le live ibuka abantu abarong. Ngiyabonga wena Nothando, ngibonga kakhulu sisi Nothando. Yazi kungenzeka. Hayi kodwa siqinile siwumphakathi. Siqinile nje siwumphakathi. Konke kuhamba ngomumo. Noma ngiluzele usise kuthiwa ulokhuzana usebalekile la. Akunankinga. Sengikhulumiswa kaBig Zone. Akunankinga lo seze.
obekade ngi-DM-ile lapha sevele wahamba kodwa akunankinga sobuye sibone sazofonela nomkhaya senze i-album yesibili asas bafethu azingidli i-rice lana yabo le rice leli brown le rice leli elikanje ngidla lona nenyama phela yazi angifuni nithi azo7 akananyama ekudleni kwakhe ikhona inyama relaxa nansi ikhona inyama phakathi nenyanga ngishaya inyama ezahlukene ngishaya ivost ne-chicken in the same plate wakwayibona lo nto leyo uyigcina ngobaba wakho uma mabuye emasosheni akasekho umadonsela ngiyabonga sisifezeka ngiyabonga kakhulu laka ngifuna ubona indlela engihlafuna ngayo good Alright. So, bago ngikho. Alright. Alright, please. Ulele la. Hayi, la. Alright, so bago ngikho. Ngiyeza zothule likazi. Hayi no ngiyeza mfethu manje, ngiyeza manje. So babefika bese ngizawukuleza ngoba bambola ukuthi ukhule pheke ayingezwa manje ngisasa bele ngihlophe ile inkingi nami ngiyangena kusasa sonke mfana yeah no you have so you don't take say chance so what are waiting ngiyakhala manje yeah that's the problem yeah nami sizohamba manje mfethu kungisabi ngiyeza ngale when you lala straight yeah so take one away away ngiyakangiphoqa ukuthi ngihambe manje siyangiphoqa ukuthi ngihambe kuthiwa ingane seyibaselekile ingane ifuna ukuhamba manje yabo so yeah semele ngihambe guys bafethu ngibonga kakhulu yonke into nje injalo ongapheli kuyahlola bafethu ngiyabonga ukusisifezeka uyena number 1 unibithe nonke South Africa ngiyabonga kakhulu singahamba mfethu kuthiwa ingane zakhalaza ngane yabo so into ezoba kanjalo ke iphathelene nami nokuhamba or ngihamba nani siyangale kulabantu abangale inkinga labantu abangale abathanda ukubonwa abantu babo you understand don't like ngiyabonga isiqhoko nentshebe ngiyabonga ngiyamakhona ku-tenacious lady ungisendile isiqhoko nentshebe yeah hayi bafethu ngizobe nginibone kodwa asipheli moya nje siyaqina siwumphakathi sisonke siyi-South Africa fethu silungisizwe sibambisene siyi-South Africa asilutho uma singabambisene sengihamba guys ngibonga kakhulu kulabo abagiftile mfethu irose eyodwa ngiyabonga kakhulu kumele ngiyo-attenda lento engale ngazi kuthiwa nangu7 eyitshela ayibona loo nto leyo ngiyabonga kakhulu guys akusingahamba ngempela izophinda ibonane ngathi noporo seyabuya futhi ngale ngiyezwa